Yeah man, it's omunye walomdlalo othi mawubuka because ngicabanga sengibuke umdlalo wethu nabo esudlala eMorocco mhlambe ka4 manje. Ngizama ukubona ukuthi yini le abayenza kangcono mabedlala ekhaya, yini le abangakwazi ukuyenza mabedlala away. Sengibuke nomdlalo wethu sasudlala nabo bahlula kuwona last year Champions League mhlambe sengibuke 5 times. Ngabuka nomdlalo wabo neEsperance ekhaya because ngizama ukucompile into engicabanga ukuthi izosinikeza a better idea ukuthi badlala kanjani mabedlala ekhaya, badlala kanjani mabedlala away. Kodwa umdlalo engingakutshela nje ugcwala umlomo ukuthi sizobe sihlala neqembu elihlakaniphe kakhulu eliqembu elidlala ibhola elihle kakhulu. Abadlali babo nje abanohlonze kusukela emuva the two center backs uHakas no-Abdul Fati are very experienced and babonakele nasemdlalweni wokuqala. Fortunately, Jebran, who is one of their key players, is suspended. But endaweni yakhe banabadlali abasezingeni elikhulu, bano-Ananach, bano-Drawi, esinethemba lokuthi bona bazodlala, and they also have a very potent attack. El Batri, Nosambu, they will always choose one of those two. And walimala no that team last time, sicabanga ukuthi mhlawumbe unajem might start kule match ukuba umdlalo sene experience kakhulu. Bese kuzoba iwinga yabo ngakwa left ehlupha kakhulu. Bambiza ukuthi uBosfieli ugqoka ujezi number 23. Then bese kuba ama fullbacks ayi2 wabo Atikala no Amlut abahluphe kakhulu even last year. Ngikhumbula uAla is the one who scored the free kick le yagcina yenze icreate own goal last year. He plays as a left back. Amlut uyena wakora igoli yelalintshontsha phambi kaModiba eBarcelona Jebran ngosuspendiwe manje from the opposite side. So sidlala neteams esezingeni elisezingeni eliphezulu, and goalkeeper wabo Elmoti is also very experienced, a very big boy. But ngingakusho konke lokho engishoyo. Nginenkolelo enkulu yokuthi iqembu esinalo le Mamelodi Sundowns lisezingeni eliphezulu kakhulu. Abadlali bethu abaningi babonakala bezimisele ngalomdlalo, and nginethemba lokuthi abazokwazi ukufika bazobuka, and the Yellow Nation that will be filling up the stadium, they will enjoy a very good game of football, because no matter what the result will be, but one thing I'm sure ngayo between Wydad and Sundowns, it's always fireworks, it's always good football. So nginethemba elikhulu lokuthi this time around emsebenzini engiwenzile, emsebenzini coach Ulana wenzile, emsebenzini coach Wendell Robinson awenzile, Kennedy Mwene no Michael Lofman and all the analysts and everyone else, sizothi masukumbe la kusasa mhlawumbe uzosinikeza a better idea of the kind of